ukuthi usuku nosuku sikwazi ukuba namandla okuqhubeka noma sizizwa thina singenawo. uJesu uphilisa isiguli eBethsaida ngeSabatha. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona ke ngasesangweni lezimvu ichibi kuthiwa ngesiHebheru iBethsaida. Balichaza leli chibi ukuthi lalinani. Kuthiwa lanempheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashobeneyo belindele ukuzanyezanyiswa kwamanzi. Ngoba ingelosi yayehla isikhathi ngesikhathi izamazamisa amanzi ukuthi lokuqala ongene kuqala emva kokuzanyezanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe noma inasifo sini. Kwakhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engamashumi 38 38 years, uJesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi eside njalo. Wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu ongifaka echibini nxa amanzi esanyezanyiswa ukuthi ngiseza uthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayesephila masinyane lo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba kwawiSabatha ngalolu suku. Khona bathi abaJuda baphilisweyo yiSabatha akuvunyiwe uthwale uhlaka. Awusibusisele Baba, egameni likaJesu, izwi lakho Nkosi liphefumulele nguwe. uNkulunkulu onjongco, khuluma kuba ngathi uyaqala, kuba ngathi uyacela. Vula izindlebe zethu, vula inhliziyo zethu. Thulisa Baba ngalamanxeba esiwazwayo emzimbeni wethu, nale mbovu evulekile enhliziyweni zethu ithulise ngegama likaJesu. Baba, ngoba umntwana wakho esazokhuluma ngezwi lakho egameni likaKristu Jesu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Siyabonga sizodwa la. uJesu wehlile kumkhosi wePhasika, umkhosi wamaJuda. Uma efika kule ndawo uhlangana nale ndoda eyayisihleli iminyaka engu-38, ihleli kuleli chibi. Ngifisa ukuba ke nginikeze nje isithombe ukuthi kule ndawo kwakuyindawo eyayinjani. Uthi ukhona ngasesangweni lezimvu ichibi ekuthiwa ngesiHebheru yiBethsaida. Kuleli chibi iBethsaida kwakunenqwaba yabantu ababegula ngayinhlobonhlobo ezibaliwe kule ndawo, behleli belindele ukuzanyezanyiswa kwechibi ngoba benethemba futhi bebekhona abantu abasizakele abasike bangena kule ndawo. Benabo futhi ubufakazi ukuthi kwenzakaleni empilweni yabo. Kodwa uma ungena kuleli chibi kuthiwa kwakunesango lezimvu. Uma ufunda kahle incwadi kaNehemiya uyathola ukuthi leli gate lezimvu kuthiwa kwakuyigate
bangena abantu abangcwele uma usungene ngaphakathi wofika uthola ukusizakala uma usungene ngaphakathi kuleli gate abantu 12 kodwa leli ngase east othi mayingene ngalo ezongena kuleli gate akwazi ukudlulela kwindawo iyayibizwa ukuthi Bethsaida. Kunabantu ababehleli kule ndawo wabakwazi ukungena kule ndawo ngoba kwindawo iyayibukeka njengendawo noma iyayithatha njengendawo engcwele kaNkulunkulu. Le ndoda yayihlezi kulo ndawo ilindele isikhathi sayo sokuthi mayisingelosi ngaleso sikhathi